God is Empowering Movement iyakumema mntakababa on the 31st of December ukuba uzocelebrate kanye nathi, hlanganyela kanye nathi. Imema wena, imema umndeni wakho, imema ibandla lakho, imema abazwana abantwana ofunda kanye nabo, imema ama-colleagues akho osebenza nawo, imema ibandla lakho mqobo. Woza mntakababa, ungasali ngaphandle. Ngabe umusha, ngabe usonto sikole, ngabe ubaba, ngabe umama, ngabe ushadile, ngabe ushadene, ngabe umkhulu, ngabe ugogo, woza uzohlanganyela kanye nathi sizibungaza iminyaka eyi-5 sasungula i-God Empowering Movement. Yithembisa-ke indumiso enamandla, indumiso yiyo eyake yabhikiza iy'ndonga zeJerikho. Kungekho sali, kungekho bulldozer, kodwa amandla endumiso enza iy'ndonga zawa. Yithembisa izwi likaNkulunkulu athi u-Isaya alibuyele emuva lelamba.